Sesijayivile-ke sikhona ku Facebook page ye Kwekwezi FM ngakhona ukuthi usibukele lapho bunqopha nange wavele nje enkundleni zabo zokuthindana ku TikTok kulavele khona ubona ke nekhono labo bafeaturewe nje kuma music videos ahlukahlukeneko simeme bona ke namhlanje njengendlela ke begodi yokugidinga inyanga yabantu abatsha youth month ivekeza kuseyivala masitheke ke sibalethe bonke ngokuhlukahlukana kwabo yazi iveke pheleleko besiphethe uDJ At Junior bekade ke asihlanganisela sivalela iveke kumnandi kunjaya Lochani Yebo. Ninjani? Siyaphila. Nathi siyaphila. Spoke. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Ne right? Siyaphila. Nathi siyathokoza anikhululeke la kusekhaya kuzoba mnandi nje sizoxoxa niphakamise nama voice nokwazi ukuthi inizwakale kuhle emakhaya. Alright ngizokuthoma ngawe ke Babyface womdanso. Ekhaya kuphi? Ekhaya kuse KZN. Oh KZN. Okay. Bese eJobe kufike njani? Ngifike because umama muze ngapha azosebenza ngapha as a nurse. Oh, ufike nini? I think 2013, yes. Wona ufike 2013 la? Okay. So KZN ubuya kuphi? Buya Pietermaritzburg. Oh, Pietermaritzburg. Oh, okay, vane sihlule khona ke nasiye Durban thina sihlula nje endleleni. Ngelanga nangidlula khona bekunekungu, vele indawo ethandwa ikungu. Oh yeah, yo ngiyayazi ithandwa ikungu khulu. Alright, bese uneminyaka emingaki? Mina 14. Oh, 14 years. Iso yini into oyithandileko ukuba yini uzibize ngo baby womdanso? Because when I was young, I used to have a baby face, and one of my friends used to call me Babyface because I had a baby face. Oh, yeah. Okay. So lo mdanso leli ke ulithole njani? Usiswam, which is my manager, discovered that name, of which I don't know ukuthi ulithathe. When you happy ngalo? I'm happy because young describer ukuthi ngiyajiva. Okay. Spoke? Yebo. Alright. Yaphi. Ekhaya kuphi? Ngihlala eStrand, eKatlehong. Oh, ungwala? Ya, ngwala mina. Oh, okay. Indawo enjani eStrand? eStrand indawo ekahle. I-right ne? Kahle. I-safe? I-safe. Oh, okay. No siyathokoza wena neminyaka emingaki? Mina ngina 15 years old. Oh, 15 years. Yeah. Manihlangene njani ngoba lo phela ngo-KZN ngiyavuma uhlala la sewusohlala eGauteng. So nihlangene njani? Sihlangane ngokujiva. Oh, nihlanganisa ukujiva? Sihlangane ngokujiva. Okay. Ngoba sijiva sonke. And then sahlangana ku social media. Wangisendela i-DM ngoba bekathanda ukuthi bengijava ngakhona ukuthi ufuna ukuthi sicollaborate. Okay. Talente sihlanganise. So sahlangana lapho ukucollaborate ke ngokujava wethu. Kuyasebenzeka. Namanje kuyasebenzeka saphusha. Okay. So igama lelo la Siphoki. Mina igama la Siphoki ngilithole ekhaya. Umama mbeka ngiteketisa nguSiphupho. Athi Siphupho kaMama. Olusukela lapho. Asikele igama la Siphoki. So igama lakho like lamambala ngubani? Igama lami lamampela uSiphokazi. Oh, Siphokazi. Yebo, Siphokazi. Oh no, siyathokoza ayinenze mani inwehle. So ngemva ukuthi nihlanganeke nihlangene nenzani lapho ke seniya collaborate. So nithena nihlangana kuna plan ukwenzani ukuya phambili. Ngiyazi ngiyadansa but angeke senidanse kuphela. That's why namhlanje sinilethe la because thina ngento esiyibonileko kini esiyithandileko. But nina ke nanihlangana ko nithena nihlangana unathi nifuna ukwenzani ngenabali yokudansa. Like besifuna ukuthi senze amagigi sonke, senze nemali sonke. Okay. Sikwazi ukuthi siphushe sobayi2 ngoba sobayi2 senze into eyi1. So yenzeka imali leyo? Yeah. Wazeni mnandi nje sikhwameni. Oh, okay. So ngona ke kunama music video amanye labantu feature khona ngimaphi? Salary by Robot Boy. Okay. Naipi. We also have our own music video. Oh. Yes, Umdanso, and our own song which is called Umdanso by CPC Stars. And then what other music video do you have? And the Achuman music video. Yeah, Achuman music video by Soweto's Finest. Okay. Hade Boss. The trending challenge. What else? Manengi ne? Yeah, maningi. No sindaba ezimnandi. Bese ke ningitsheleni ke ngengoma le ethi umdanso. Ingoma I concept ize nani nina?
or mhlambe bathena singoma umdanso ayibe ngeyena? No, like thina basibizile bathina ama lyrics culana. Oh, okay. Yeah. Nayingena. Isebenza njani? Mina umdanso. Ya nje mhlambe ekuthena abantu bayisupport ama streamings njalo njalo. We're standing on 2 million views now Wow. on YouTube. Wow, no zindaba ezimnandi. Hayi, siyanithokozisa ke nakunjalo. So ngiyophela nje ingoma enayo yomdanso. Yeah. No, actually yokuphela because we are working on another song which is what was the song? Kyobanjani. Yeah, Kyobanjani. It's C2. And Buga Benzani. Okay. And we also have Achuman. Yeah, we also have Achuman. Wow, no zindaba ezimnandi. Ngiba ukuthi ke siyokujika entolo bese nasibuya ko sizokudansa kancane. Mveza ingoma le yakho ngikhombise yena ngoba ingoma le ngilahlekele. Ngiba umkhombise basi. Ngilene? Basi kwelanga la. Oh yeah, nasiyona. Okay. Nasibuya ko sizoyilo kanje ke. Ungene ku Facebook page yomhatsho umlaleli. Sibukele ukuthi ke thina sijive kanjani la studio somhatsho. Yikho isupermarket echeap ukudlula iUsave okuthi ubulunga ukhule. Okay, ingoma le umdanso eqhakathekileko yamhla namalanga lokho sitholele 1 kg. Yeah, yabona baphushe kamnandi yabona. Yeah. 1 kg ebox lama Ugrants. Ngiphushe kamnandi yazi. Ungafundwa zindemo ezihle nokuningi. Ayibo. Tholakala ufikela nge-11 zakaJulayi. Oh my goodness. Lapho kuzokumnandi kancane. So sweet. Wow. Okay. Kumnandi studio guys, kumnandi studio. Sokujive cala ukuthi baba nemidlalo ababukeleyo. Yeah. Uba mina ngisho. Hey, So, ingoma le angazi ine challenge. This one le ethi Ingoma yokumamela leyo aseyokujala. Oy, let's say manje. Ngifuna ingoma yokujayiva. Yeah? Ngifuna ingoma yokujayiva. Yeah, bese ingoma yokujayiva but sophuma ngayo lokhanya. Actually bekufanele Oh, usese wakho bokhuluma. Oh, nice. Hey. Okay, le bathi singoma yokujayiva lena. Okay. So umdanso lo kani, umdanso lo You want us to dance for umdanso? Oh, Sinda, should we play this one kwelanga? Lokho dancer or should we play Itobetha? Itobetha. But kwelanga is your favorite, right? Yes. sakuvalanga. Singavala ngayo, it's fine. Singavala ngayo ne? Yeah. Okay. And then you chose Inguwe. Yeah. Izobhedlela with Arvun and Big Joe. Now but they chose theirs now. So thatha ama chorus bayo vote ukuthi sithanda yaka baby